ngiyazi le ndaba le ngeyizibe ebunandi kumanye ama-fans Orlando Pirates but kumele sikhulume ngayo as ama-fans. We all like uJose Riviero. uJose Riviero is one of the best coaches esebayicoach Orlando Pirates. And the situation yakhe ingizwisa ubuhlungu ngempela mfethu. Ingizwisa ubuhlungu ngempela because in the last game esiyidlalile neStellenbosch wahlala kanje phansi wakhala. Yabo wakhala uyakhombisa ukuthi uyayithanda ngempela le club le. Uyayithanda ngempela iOrlando Pirates. But uma sesibheka kahle kahle situation yakhe ayikho mnandi ngempela. I-situation ayikho mnandi ngempela kuthiwa uJose Riviero ade agcina ukuyibona ukubona umndeni wakhe ukubalwa khona unkosikazi wakhe nengane yakhe encane because iOrlando Pirates isathanda ukukhipha istatement yabo esishoyo ukuthi abantu abaningi abakwazi lokhu but wagcina ukubona umndeni wakhe 2 years ago. 2 years ago ukuhlala nawo nje umndeni wakhe 2 years ago and lento le yokumenza abe separated nomndeni wakhe iyamudla kancane ngaphakathi. And uthando lwakhe for ama-fans akhe like iyona into emdriver kakhulu. Orlando Pirates iyamdriver and iyamudla lento le because umndeni wakhe ule yabo. And mengisathi ngibheka i-contract yakhe Jose Riviero kuthiwa iyaphela ngoJune 30, 2025. Yaqala ngo-2022. Ensathi ukubheka la i-contract yakhe yaqala ngoJuly 1, 2022. Izophela next year ngoJune 30, 2025. And mengimona uJose Riviero engekho mnandi kanje like ingenza ngicabange umlando lo Orlando Pirates kahle kahle ukuphi Orlando Pirates ekumele ikwenze yabo. Ngokwami I feel like iOrlando Pirates uma engayiwini ileague yabo mhlawumbe ngenzeka bamdedele ahamba emndenini wakhe ithola ucoach omusha noma mayiwini ileague bazo-extend i-contract. But indlela enza ngayo Jose Riviero it feels like ufuna ukuhamba asondelana nomndeni wakhe yabo. But bekungaba ngcono azama ukuletha umndeni wakhe la South Africa. Ngingazi abanye bangathini ngalokho but azama ukuletha umndeni wakhe la South Africa. I know umsebenzi wakhe la eSouth Africa ngeke kube umsebenzi wa forever because siyalazi ibhola ngenzana noma yini. But azame izinto mezenzeka kahle kweOrlando Pirates azama ukusondeza umsebenzi wakhe because musathi ukubheka i-assistant coach yakhe yakhala ngento le akhala ngayo right now. The reason why assistant coach yakhe ihambile bikhala ngayo lento le ukuthi umndeni wayo ade agcina ukubona yabo. Yadecide ukuthi ibuyelele yo attend ama-matters omndeni le isondelana nomndeni. Mina ngikhumbula kahle i-assistant coach yakhe uJose Riviero adaphusha naye yabo esuka esaqala ukuba ucoach back in 2016 wayecoacha naye lo amjidelo each and every team ehamba naye uze wafika naye kwiOrlando Pirates. But decide ukuthi asini kukude eSpain yenula eAfrica eSouth Africa nokwenza ingcono ukuthi mhlawumbe useMorocco isondelene neSpain manje ula eSouth Africa so ikude umndeni wabo ukude. Nibona kunjani uJose Riviero ngabe uzohamba kuphelele kwale season le noma uzosala extend i-contract because i-contract yakhe iyaphela kule season isizini yakhe yokugcina le because ngoJune nje 2025 iyaphela i-contract yakhe. Nithini mafenze Orlando Pirates kumele ayi renew i-contract noma engayiwinanga ileague noma yabo.